Uyakhumbula phela ngelanga kwakukhona usihlelo ethi hamba ubasungile kanjani uyayikhumbula unebe sengikhohliwe uthi hayi bo kwangelalanga phela wayengasasidingi la ebona ukuthi nje thina ekhaya lakhe kanjani uyabhizi uyakubanga ba hamba nebesengibanga ingane iyajabula ukuthi hayibo u-Anti umakhipha ngikaze ngahlala naye kanti kumnandi kangahlala naye. Hi. Yena uzoyihlisa yonke lonto. Ayifuni. Sup, mummies. Hi, Mzo. Hi, surprise. Happy avocado. Thank you, Sanyama. Hi, Kahiso. Did y'all miss me? Y'all miss me. Did y'all miss me? Or forever hold your peace. Usuke kwenze njalo ngoba phela ubhizi hayi ukukhupha indaba engakubamba uthungo lami uzawuhlezi wena ubambeke and kufanele umqale lapho uthi hayi ngifuna ukucacisela kahle ukuthi lento yakho uhlezi uthi awubanje ucingo la ngiyayithanda nje thina uthi musuyenza into onawungazi nami ekugcineni ma wena indlela ubamba ucingo labantu ukuthathela uyangiziba okanye uyathina Azaphola kamnandi emnyango. Manje kuseni. But yeah, guys, man, I'm back and I'm booming. I'm bad. Man. Thank you so much. You're my baby girl. You're my baby girl. Baby girl, my baby girl. Baby girl. My baby girl. I was like, early. Can I please have some, mommy? Yes, Mama. Nam gaikan. Oh. Abageze ngane abaphakelwayo. Thank you for the balls. Cala imoto for my 21st. No me Kia nje. Like driving. Anzo ifundela. Ifundela. Icala ilo imoto nenkomo. Inkomo yani manje. Imo. Ehamba yenyawo. Ehamba yenyawo zo4. Cela yona. Sizokwenza njani izodliwa noma uyazilime? Hayi ayidliwa. Ngiyayifuya. Ngiyayigcina. Ayidliwa. Manje ukuthengela imoto.
Awu, Ngiyakuthengela imoto. nalokho ku-right. Ilapho into ezodinga imfuyo. Yabo. Ube rich. Eyami. Athengelwa ngumama. Yebo. Yabo into ey'khala kahle. Ney'nkukhu uma kwazile. Kwani namandla. Cha phela isibaya kumele sibe khudlwana. Noma imbuzi eyodwa-ke. Izohlala phi kodwa? Iyohlala nobani. Hayi uhlala phambi kwendlu. Ungathi mntanami. Ungashiyesi. Yeva guys. Ndifuna inkomo. Ulive unjani? Ew. Aha. Ize nihleke kanje. Hawu. Avukathandi. Yini vele? Hawu. Hello. Usawulive? Wavy para papa. Yeah, mom. Wavy para papa. Yeah, come with me, guys. Ngizopaka isidudu. If you know, you know. Ngizopaka isidudu. Yeah. Wavy kapa kapa. Wavy kapa kapa. Wavy kapa kapa. Ah. I think you is a Zelana. Because why? Is your mama? Mama touches? Wavy para papa. I'll be back. Tell me something. I need to know. Take my breath and never let it go. If you just let me jump off the pain, tell myself what I win. And I know I'm down my lips. And I know, you gotta to love me harder. Bonga. And if you really need me, you gotta to love me harder. Bonga mina. Abari. Why? Ngithanda izinto. Ngilana mos. Batang.
inetwork yami right, but nazi izandla. andithi bafuna nani uba Nice type shit. And then nazi yeah. mawurongo ekhaya Type. Yeah, man. I'm just a girl. Qha ke ile nhloko le. ebesazi ukuthi sihambile Ile nhloko le. phela ile nto ibibuhlungu nje ukuthi abasahamba together la ngizwe ukuthi khanye inamele kube mnandi sithi ngathi hayi siyahamba yimina nobhuti lowo nomalume sisaba hawu yebo hayi angisengikhathele sisengikhathele manje hayi abaqhume manje ibhasi-ke inhliziyo yamabhasi ayazi. Thank you so much. Hayi bo yabo manje hayi baqinisise phela sakhe sasikhathi wawujikisa so ngiyelele usabambe laphansi hayi hlangana hayi manje umuntu omunye sethe 40 na 40 bani manje 42 omunye uzothi 40 soon hayi umfazi omhlaba siloko gwegweza hayi manje mina nginokubabaza bakhulu manje ngicabanga Man, guys. Ngisafuna ukhommentana. Acha. Nathi network yami yabheda mangila. But futhi ngeke ngikwazi. Yeah. You're right, guys. You're right. Thank you, Spear. Oh, yashisa. Angeke ufake rama. Angenza ngathi ngizophalaza. Right ilo. Ngashukela kuphela. Ayithi ngiyithanda. Yashisa. Hayi hlelo kuhle. Kuphela. Next map. Malena malobona. Ice piwe. Ngathi ngiyayithanda. Morning, user 72. Sfiso, thank you for the follow. Are you closer? Yebo. Hi, Shoti. Hi, Londi. Bese ngisho ukuthi awubonke hawu kanjani. Mara Bucks uyakhala. It's a surprise. Don't mind me. I said hi, Londi. Lol Londi, okay. Hi. Because I'm going to tell Londa who is. Hi, Mbina.
You write too much when unjani. Thank you, Mpho. Thank you, Londi. I need money. Why ungayanga ecaweni? Cawa yami ivaliwe December. Hi Mike, I'm back and I'm booming, I'm bad. I ain't gay, man. Eat peanut butter uzoba sweet. So nah, shari. Hi Siyamthanda. Ngiyaphila Mike wena on journey. Thank you Mike. Word of the day. Xa unemali ipha abanye abantu imali. Yeah. Xa unemali ipha abanye abantu imali. Mike, kuthiwa ureach level 13. And the other people, are you in case? Ewe, yabonga into enjalo. Spend imali man guys. Ngiyakutshela number 1 baba. Thank you Akona for the follow. Evidence wena ungangiqali. You have money. I so wish Kesan. Simba, thank you for the follow. Treasy, thank you for the follow. Tato, thank you for the follow. Shalokohle, thank you for the follow. Hi Team TK. Team TK, thank you for the follow. Monati, monati, monati. Banyana ka batla ka ntate. Ozothi ngiyabhimba. Somlimbo. Sure. Monati. There's something about Matholi chance nizothenga. Matholi chance nizothenga. Yabonga.
Malume, khona enye indawo azothi uma ebuyela usho ukuthi manguku lo wakhe location kwaMashu. phela angithi nje ufuna ukuthi ingane kufanele ahambe manje ingane ziyamlandoza kufanele isiqale ukuthi yamphazamisa kufanele ingane sogogo bese enikezwa u-R100 ibheki Sizothenga kuphi kwaMashu guys. Ngizothenga iqeda. nje ingane zidla isendlo sika-100 Kuyashisa these days. futhi ngeke kwaphela yabona lokho ukuthi ngeke kwaphela ohlala yini ngoba abangeke bashintshe yebo Thank you, Shelo Kwehle. yebo sisi futhi yebo sisi We, hayi malume awukahle. yebo yes exactly Ayi kodwa ngimohleke namhlanje. Lapho cabanga ngawasho ngisho nobuso. Awuthi ngithule ngoba ngizothi ngifake ifilter. Into esoyishawa yona. Ngikhiphe ifilter. Ngathi ngicela okuningi manje. ngoba fanele ngime ngiloko ngikhulule uyabona nje hayi athi bafika ke Akusengiyikhiphini. Morena, thank you for the follow. within 2 days nje Tsecho, thank you for the follow. ngoba ezi-600 so baza yabona baphinde Wakhe, thank you for the follow. sapheka sebethi Angiyikhiphile phela ifilter. Thank you for the roses, Msiyane. Thank you. instant manje masibeke bangaka bethu 5 Ay, anginayo ima-stash mina. Anginayo. Ufana ngisoyo. Hayi ngeke. manje nje Angisoyanga. njebe ethi nje asando lesibili usadibana ukuthi Mama ngambathi. shaya kushuthi ufumene ngoba indlela efuza ngayo 150. So ufuna i-apple manje kusini kanje? Ngeke girl. Oh. Ngathi ngumakoti. Excuse me, ngathi ngumakoti. Yebo baba. Yebo baba. Yebo baba. Ubaba bengathanda ukuthi ngimenzele namhlanje. Yo, kesana. kodwa futhi ungalela ukuthi ufuna ukwenza ukuthi ngokulazi ukuthi ufuna uzehlalisa ingane
Hayi kusingasiso wona sisi uzoletha ingane wena emva kwalokho bese sizohlala sisophelele umlando phela ukuba kule isikhathi ofuna uzokhona uzaba njalo phela wathi angithengela uzobe Hayi alibandi cabanga. Uba ufudumeza ilona awungeke. Thank you, Morena. Supporting your dreams. Thank you for the follow. Nenzele itiye. Ubaba akaliphuzi itiye. Ubaba la ekhaya akaliphuzi itiye. Sengiyacabanga guys, ayi ukuthi ubaba wami ufuna ngimenzele lezi zinto. Cha, sengisho ukuthi ubaba wekhaya engizoshadela kulona, yabo. Sengisho ukuthi ubaba la ekhaya akaliphuzi itiye. Ubaba la ekhaya akaliphuzi itiye. Yacabanga? Please send me a gift. Yo, sana naman ntasikhan. Babu Chon. Kanjani manje? Siso, thank you for the follow. Igifte kanjani manje? Vilakazi, thank you for the follow. Miss Khatib. Hey, Jana. What the heck, guys, man? Sengayibuyisela ifilter manje. Hi, Mondli. Morning, Loyiso. Miss Mkhize. Ebana. Kardashian elihle madoda. Ido, thank you for the follow. How can we keep it filled? Andilambe boy. For sure nebhabhalaza kulo ndawo ukuyo. Kulo ndawo ukuyo uyafa uyancancazela. Uyancancazela. Ndiyeza next week ngapha. Tando, thank you for the follow. Tebucho, thank you for the follow. Thank you for the follow. Chris Brown, I said, wow, I said, Tim. Hi, Apelele.
I have a question. Iyahluka impela le network. Ufuna nime endaweni eyodwa. Ngisekade yile kula nto senishinda. Mhlawumbe bebuya bese siyanda. Uthi sishada nini? Ziphi inkomo samalobola? Hi, Lisanati. Ipani ulibona lithulile. Okay, yeah, ukhuluma isiZulu. Yebo. Mara iqondile leyo nto ukuthi ngiwumZulu. Angiyena umZulu. Lokuthula. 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 Ngathi sekuyazenzekela ngoba shem ngeke ngiphelezele washo kodwa-ke akukho ushilo wathi hhayi akukho umzima ngoba bezofisana kukenza hayi umsikana nalapho Dala ufuna ukubona uthi-ke abantu uyagodola. Salutations. Uthi ufuna nje ukungibamba. ushuthi wena uma umthatha uyawuthengela Shayiphathaphatha. azokwazi uba shuthi wabona ukuthi uzobe nginemela endleleni naye ngamshiya bavele bathi hayi mahloba vele kulula uthatha nje izinto kufanele safanele ngiqale ngiyothoba qale kusitha sowantakasho sowakufanele Guys, bhayini. Ngizaba live later on. Ngizaba live later on. Thank you, Kanyiso. Get the whole talking kid because everybody wanna cut the legs off. Thank you so much, Kanyiso. Ayi Indian ayibo kanjani manje? Kanjani manje? If I can do it, they'll work on you.
get up and make it work. Yeah. Asiphelele mina ngibona wena. Thank you so much, Kanyiso. Enhle inkosi Sifiso. Can we do a vlog? Namhlanje. Ngifuna ngivloge. Ngifuna ngivloge. Oh guys, ngathi yeah guys, please follow me on Instagram. Please follow me on Instagram. Ihandle yami ikwi-bio yami. Yeah, like TikTok. So please do the most. YouTube channel yonke sana. Anginayo sana. But soon, username yami on Instagram, it's ikwi-bio guys. At Miss_Tokyo. Miss_Tokyo. Ikwi-bio. So please go do the most and follow your girl. You're talking about vlogs, that's why I'm asking. Khona kade ethi ngenze i-vlog. Yabo? So follow me. Uyangixelela okanye uyandicela Mbina? Uyandixelela okanye uyandicela? Tell me now. Thank you, Crazy. Ofuna inamba yami akangifakele iGalaxy. Ngizomnika inamba yami. Ofuna inamba yami akasende iGalaxy manje. Alright. I-handle yakhe yafana naleya la. TikTok. I only use tissue oil and aqueous cream for my face. Ekhaya kukuphi? KwaMashu. Okay, so thank you. Ngifakele ku-DM ihandle yakho because ayikhopheki la.
You want a Galaxy? Yes. You phone gay. Thank you, Crazy. And you phone Galaxy ngiyayicela. I think ndakubona estation kwamasho wangibona. Kwakuyimini. Ulale ma. Kwakuyimini. Khona kamnandi lo. Yilena nditsho uba kuzonetha namhlanje. Swele papa. Ubandla ndidlala. Nam ndiyozela ngoku. Ngisafuna imali. Ngizafuna uyinika xa ngisindala. Hayi uzoba strong. Lena ngoku. Nakona ngize ngahamba la uchatha kwaphindile isisu. Sure. Okay, Bina. I will do the most. I will surely do the most. Thank you, Crazy. Ngcono mna ngomso ndizovukela etown sam. Ndithi kubhetere ngomso ndizovukela etown. Because ndifuna uyazi uba Tuesday ndiyabhakisha qha. Yeah. Ngoba inoba banento nayiloo nto ndithe akuyihle ngayakha ubone ngihambile umntana bayeza ke sande. Hayi bese. Why must I be live ebusuku? Because of reasons. Endingayazi uba ndizothini. Ndiyadlala guys. It's because we have visitors landing. Yeah. Hi, Vanessa. Vanessa, abafuna ndithumelele iGalaxy. Ndiyabaxela bonke. Bafuna ndithumelele. Bafuna ndithumelele iGalaxy apha. Live yakhe. Niyalwa kaloku nini. Kumele ngikhuzeke manje ngishaye hayi ngabantu abadala. Vele ngisazowashaya but hayi manje because ngithanda ukuba busy. Ngizothanda ukuba busy. Hayi ukuthi ngithanda ukuba busy. Ngizothanda ukuba busy. Kulezi nsuku but then like mase ngibuya ngizobuya with another banger. Yabo. So nje. Guys, thank you so much for liking my live. I appreciate that. Ngesikhathi ubusubuya uphela zeluna
Ngishiyelanga kuphela zilokuzana. I use it, CC, right? Ushiye kuyena sani? Bengekho la phansi ngoba mina beqoqa. Ushiye usubuyi. Uphelezele. Ngibuya ngize kumina ngihambile. Ubuyile. Uhambile wabuya wazonokha. Usuku sesilale. Angazi wakhuluma naye. Okumemezile usuhamba usuthi. Yakubita wenda ngithi. Ligcwele. Yebo. Yithi ubonga bebuza ugwayi kwakhe. Ngisondeze CC. Ngibone ilento zami. Into lento Light. Crave into lento ubhemayo. Ngibona ikhamera eyodwa la. Box. bonga Shila kisa kwena. Uyilahlile ngeke nami. Shothi uyilahlile ngoba Wasungafesela into zala awujika lapha ngabuye. Ngazuza yena. Ayikho ngishila. Awushiya ngoba ngithe qedela isitiff sakho nahamba sengiphethe isavana zenu. Kodwa ibila kuwena epokothweni. Khuleka baba. Uhlala. Okay. Hi T. OTD. Hello. Hello. But yeah, guys, bye. I will be live surely, like later on. But yeah, ginithanda manyanyana. Yeah. Unibukele.